Simele ngenyawo. Laphi bandla selikhonza kuhle kuhle. Esibambisa izandla abantwana basekhaya. Laphi ibandla? Laphi ibandla? Ukuhle. Ukuhle. Jesus. Oh Jesu. Oh Jesus. Laphi ibandla? Laphi ibandla? Selikhonza kuhle. Laphi ibandla? Laphi ibandla? Selikhonza kuhle, kuhle. Jesus. Laphi ibandla? Laphi ibandla? Jesus. Kuhle. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ibandla lona. Sisame ngeenyawo zethu. Lithi iBhayibheli, we should give honor where the honor is due. Ngivumeleni bathandekayo ngibingelele usokhaya esize ngayo uma ngazange avume ngabe namhlanje asikho entabeni. Nomama ngicela sishayele uReverend Canon ngema izandla. Oh Jesus. Sancane izandla zethu. Hallelujah. Ngicela amandla ama-monitors, zincane izandla zenu. Oh Jesus. Bingelele zonke iy'nceku zikaNkulunkulu esikhona ngokuya kwey'hlalo zabo. Ngiyanibingelela ngegama elidlula wonke amagama, igama likaJesu. U-amen wena kalingani nani. Thanda ukuthi namhla sikhuleke sinondaba ezitha. Izwi lenkosi lithi amakhosi siwahloniphe. Ndabezitha, siyakuhlonipha. Ndabezitha, siyakukhulekela. UNkulunkulu asigcinele abanjengawe. uNkulunkulu akulonde naseyimpini ezisemfihlakalweni, ayidakululele ebusuku ngegama likaJesu. Ngicela shelo Ndabezitha izandla. Haleluya. Ngicela share ithambo charger yami, my gearbox, my umbrella, isitofu sami samalahle, isidudula sami, uma mdineka. Ngicela simshayele izandla ngegama likaJesu. Izolo ngikhohlwa usisi wami omkhulu uNomsa wawukagumbi. She's my elder sister, ngoba sikhulele khona. Ngicela nesimzame ngezandla egameni likaJesu. Oh Jesus. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi. Bathandekayo, angilelanga. Ethi makhelwane, umfundisi akalelanga. Zange ngibuthi vubuthongo. Baba Mprofethi uMsimanga, Apostoli uMbuyazi, amadoda esiwazele eGoli ke lawa, nazo zonke izinceku zenkosi ezikhona, siyakubingelela. Ngicela ukuthi umfundisi akalelanga. Ngibe nombono, ngibona indlu yodaka ifulelwe ngotshani. Nayindaba lendlu iqala ukuwa phansi, ishona phansi. Uthi uNkulunkulu, hamba batshele msebe, wonke ama-altar awile, adilikile ngegama likaJesu. Oh Jesus. Hallelujah. Noma ama-altar weminyaka, noma ama-altar sendulo, noma ama-altar yenziwe kulo nyaka, adilikile ngegama likaJesu. Oyabahaya, oyabaziyatho, adilikile. Cela uthi adilikile. Uyobuyela ekhaya, bamangale ukuthi udleni. I-altar lobumnyama lidilikile, yaphakama i-altar likaJehova. Ayabosha ndaba bayi. Ngicela uthi adilikile. Adilikile. Indodaka idilikile. Nalabo uboshwe khona, nalabo ukhulunywa khona, nalabo kuthiwa iy'fungo zenziwa la, uMoya oNgcwele ungibonisile idilikile indodaka kulabashanda labahaya ikhatha yabasha. Hey! Kusentabeni yasemsebe la kukaZulu, la ubukhosi bula, yonke into ila malidilike la. EGauteng siyakhululeka, eSwazini siyakhululeka, eMpumalanga siyakhululeka, kulabashandela ngoba lidilikile. Hey, Nkosi yami. Lidilikile, nabangakwazi bazokwazi, ngoba inhloko yabashada ishaywe enhloko, ishaywe ekhanda. Ha, phakamani mazulu, nihubele uJehova osiholele edondweni labanqobi. Zulu, lidilikile, kuyowaziwa ukhona uNkulunkulu kaZulu. Kanti ufana ushakhaya, lidilikile. Ithi makhelwane, lidilikile i-altar. Lilenze njani i-altar? UKristu inkosi. Uyabusa. Yes. Ayabusa. Izwi lasezulwini. Lamashaka. Lezamandla yendawo. Bathandekayo, ahlala phansi. Ngicela uthi i-altar. Ngiyadeclare i-altar likaJehova. Liyokulwela. La uhluleka ukuyilwela khona. Hey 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 hey, bayoza nemikhonto. Bayoza nemithi. Kodwa wena uza ne-altar likaJehova. Ayaya Dagona. When two powers meet, the lesser power must bow. Kunama Cela ukuvala. Fike late. uNkulunkulu uthi kimi hamba uyokhulula iglory yama firstborn. Ngizokhulula inkazimulo yamazibulo. Ikhamathokozayane. Amazibulo namhlanje ayongena la kungangenwa khona. Ayohlala la kungahlala yayayayabo. Kwakusiseka izibulo abamlandelayo babusiseka masinyane. My God. Ngicela ukuthi the glory of the firstborns. Glory of the firstborn. Shakani. Ngibona inkazimulo yamazibulo. Ngibona amazibulo ayaphakanyiswa uJehova. Ngoba vele noma kuyenziwe i-altar yobumnyama kunathi zibulo. Nathi namhla yaboshaka sawiswa u-Adam izibulo. Kwamele sivuswe izibulo elinguKristu Jesu. Lesikhathi ngicela sekuGenesis 49 verse 3. Ngicela uthi glory inkazimulo yamazibulo. Glory yamazibulo yamazibulo. Ayamathosha. Ngicela uthi namhlanje inkazimulo yamazibulo iyakhululeka emsebe. Ngicela ukukhuluma okunye uNkulunkulu uyangikhumbuza. Baba Ngema akusese yinto yase KZN le. Yinto yase Afrika. Yowehla Uganda. Yoyehla Nigeria. Yoyehla Somalia. Bathi ukhona uNkulunkulu osemsebe. This is a global altar. Cela ungifundele. Sisi wami leli lakho elikhulumi kahle. Yilo ba ulithenge namhlanje. Iyafana manje. Funda. Wena Rubeni uyizibulo lami. Ngicela underline wena Rubeni. Uyizibulo lami. Funda. Ungamandla ami. Yebo. Engabonakalisa ngawo ubudoda bami. Yebo. Uyingqongqo. Unesithunzi. Yebo. Ingqongqo enamandla ekubedlula bonke. Ubikezela njengamanzi omfula. Yebo. Kodwa ngeke usaba. Usaba yingqongqo. Ngeke usaba ingqongqo. La uJakobe sekuyinsuku zakhe zokugcina, ubiza amadodana akhe onke, ufuna ukuwabusisa. Uyazi, first born uRuben, uthi, "Ruben, ube amandla ami. Ngiqala ukuzazi ukuthi ngiyindoda ngawe." Ungakhohlwa, i-first born yenza ikhaya libe nesithunzi. I-first born akuyona yomuntu, kodwa i-first born kaJehova. I-first born iyona vula isibeletho sikamama. Ruben, Ruben, ngicela ulethe into zami ekhaya shaka. Ruben, nifunile le nduku, ngazithola kaZulu. Hayi, ngihambile namhlanje. Ngicela i-first born eyodwa la, ngicela i-first born eyodwa. Shamahaya oneseso, ngicela, yes, ngibhekise we-first born ngena ngayo. Ruben ube yingqongqo, kodwa usayi uphumelela ngoba walala namakhosikazi ami. Angikwazi ukubusisa ngoba wenza ihlazo. So njenge-first born angeke ukhona ukuphumelela. Cela i-second born. Gijima siyabahaya. Khona abantu empilweni indaba ibhlokhe ku-first born. Uyazama ukuwela, kodwa khona i-altar lithi abala abadluli la, abala abakaze bayenza lento. Ngiyadiklela ngegama likaJesu, ewuqalile umsebenzi empilweni yakho uzowufeza. Ngiyadiklela ngegama likaJesu, inkazimulo yama-first born ikhona la endlini. Iyazama, zama first born ukusebenza, zama first born ukwakha le ndlu yakini, zama first born ukuthola lo msebenzi. Akaphumeleli ngoba kune-altar elathi abala abayi kuphumelela. Kwathi kwadileya lo landela, uyadileya, kodwa siyekhalvale sithi ngegama likaJesu siyobhahlaza na-altar ababhikasimulo yama-first born. Oyi-first born ekhaya bayakuthemba, kodwa kwajema i-first born, abamlandelayo bayayajema, kuba i-bumper to bumper. Mara namhlanje ngithunyiwe, ngizomemezela inkazimulo yama-first born. Zama ukuhamba sisi, akakhona ukuhamba. Zama ukujika sisi, akakhona ukujika ngoba kune-altar lasekhaya elathi ama-first born kuyoba abantu abanganagama, kuyoba abantu abangasilutho. Kodwa namhlanje ngiyadiklela, wonke ama-first born ala ngiyawabusisa, wonke ama-first born ala ngiyawagcoba. Hanabashaka, wonke ama-first born ala ayayenza izinto ezavalwa. Nayi first born. Come. Nayi third born. Ikubamba jubamba. Ayivalwa ngemuva. Kodwa ivalwe phambili. Kuboshwe owavula isibeletho sabo. Ngiyadiklela wonke ama-firstborn. Ngithi ngegama likaJesu waseNazaretha, wena uyinhloko awuyena umsila. Wena uyobusa ayaboshaka izitha zakho ziyakhothamela. Ngithi ngegama likaJesu inkazimulo yama-firstborn iyabuya. Ama-altar alwa nama-firstborn ayashabalala namhlanje. Siphuma emnamlezweni sithethelelwe izono uJesu namhlanje. Noma i-firstborn ishada kuthiwa wena uyabuya, ba-affecteka lo abamlandelayo baya-affecteka, kodwa namhlanje ngithumiwe, ngigcotshelwe wena, ngizokhulela, ngizongelisa i-destiny yakho. Tshela umakhelwane ngiyangena, yabathi angeni khona ngiyohlala, yabathi angihlali khona, ngikhansela amazwi noma aphume ey'ntabeni, noma aphume emanzini, noma aphume ey'ntumbeni, athi ama-firstborn wala awayiphumelela. Ngiyabusisa ngegama likaJesu, ngiyabusisa, phakama, ndlondlobala, phumelela, iyaphambili ngegama likaJesu. Wesiphiwe. Umbonile uDlamini Nxumalo. Uthandazile. Umbonile Uzela uDlamini Nxumalo. ukudla. Dlamini Nxumalo. Hayi, kuyafana. Kade kubuze I-altar lithi babona ukuthi ngizohamba naye. Kodwa Ngizohamba nabo. La bakushiya khona ngeke bakuthole khona. La bakuvalela khona amakhetha ayavuleka. Athi amakhosi adinga ntakadinga. Ngiyadiklela over your life. Uyaphakama. Awuzukuhlonishwa nje. Kodwa inkazimulo yama-firstborn ngiyadiklela empilweni yakho. Uwekhaya yobusiseka kuqala. Uwekhaya yobavule iminyango. Uwekhaya yobaphakamisa. Lithi le othi, woza sisi. Lithi othi uyaphi? Ngoba uyi-first. URubeni waqalekiswa, kodwa lento iyashintsha. Ngibona isizukulwane esisha esingafani nalesi. Ngibone uRubeni omusha othi ngangekho mina uma ubaba umkhulu eqalekisa ubesha, ngangekho mina uma ukhokha eqalekisa uba umkhulu. Mina ngesinye isizukulwane ngingohlengiwe kaJehova. Lesi sizukulwane asibone senzani. Asana Deuteronomy 33 verse 6 bese ngihlala phansi. Hayamoshi. Deuteronomy 33 verse 6. Sengathi uRubeni angaphila. Waqalekiswa. Kwathiwa akayukuphumelela lo. Kodwa kwaba khona igeneration engiyibona emsebe. Kushiwo iminyaka neminyaka ka-altar ibambile, kodwa uyaprofetha uMoses uthi phila Rubeni, ngiyadeclara 1 2 3, nqamula le altar. Ngiyadeclara moyeni, iy'qalekiso zama-firstborn ziyashabalala. Laba bafika ngabanye, wena uzofika laba bahlalanga khona, ngoba iy'qalekiso zikaRubena zishabalele. Phila Rubena, ngiyalimaza bafowethu ungabonile. Phila Rubena, ngiyadeclare over your life, woyoshintsha ikhaya lakini, ifemeli yakho iyohlonishwa ngawe. Rubena, Rubena, phila, ama-altar kaRubena ayashabalala. Ngibeka ama-altar abamba ama-firstborn, ngoba laba ababalandelayo badelaywe i-altar elibamba ama-firstborn. Kodwa nasi isizukulwane, balela abantu bala, nasi isizukulwane esithi namhlanje angizazi izinto ezakhulunywa kulo mndeni, kodwa ngazi uKristu ebethelwe esiphambanweni. Ngene ekameleni lakho ngathi uhlanya, uthi ngihlakaza ama-altar, ngihlakaza amazwi akhulunywa, ngihlakaza ama-covenant enziwa, ngihlakaza iy'bopho zaboshwa. Rubeni phila, ngiyadeclare over your life, inkazimulo yama-firstborn ifikile. Lo akasekho, firstborn ayisekho, kodwa labo bathi asikwazi ukufaka izono esingazazi. Uthi uMoses, umuntu funda le verse, akathandazi. Thina sibona abantu bepetition, singabantu begunya. Uthi uMoses, uRubeni makaphile nenzalo yakhe yande. Ngiyahamba ngiyakile, ngithi uyophila phakathi kwabo, uyohlonhlobala phakathi kwabo, uyohamba phakathi kwabo. Rubeni phila, ngiyadeclara ngegama likaJesu, izinto ezakhulunywa zabamba wonke ama-firstborn, ngicela uphakame ubize igama likaJesu seven times. One, two, three, four, five, six, seven. Urabashaka, urababashaka, phila Rubena, namhlanje ngiyawabusisa wonke ama-firstborn, namhlanje ngiyawagcoba wonke ama-firstborn. Oh, now I understand why uhlaselwa kangaka, ngoba uyizibulo. Namhlanje uzohamba, hambani bantwana bami la ningahambanga khona, namhlanje kuyoshintsha izinto, ngoba amazibulo akaJehova, aningizwa, ayiproperty kaJehova. Wathinta izibulo, usukuthinta uSimakade uqobo lwakhe. Namhlanje umsebenzi woprofeta, wena unamandla wena. Wena ugcotshiwe. Ngiyadeclare uyokhuluma ngomlomo wakho, iyayenzeka, ngoba wena uyizibula. Ngicela ukushumayela, ngingena kwisayidi lakhabomamakho, nginqamula iy'qalaniso zamazibulo. Ngingena kwisayidi lakhabobaba, nginqamula iy'qalaniso yabosha. You are blessed going in, you are blessed going out. Ngiyadeclare ngegama likaJesu, iy'bopho ziyanqamuka, amazibula ayaphakama. Funda lo Deuteronomy 5. Sengathi uRubeni angaphila angafi, amadodana akhe ande kakhulu. Usho ukuthi wayesephela madoda. Namhlanje ngizodeclare amazibula wasaye emathuneni, kodwa endlini kaJehova. Amazibula wasayi kuhlala emakhoneni, kodwa yohlala kuma-office corporate. Abangizwa. Amazibula wasayi ukuzulazula, kodwa yona altar likaJehova. Athi ngokuba umoya wenkosi uJehova uhlezi phezu kwami, ungigqogqobless, ungigcobile ukuba ngishumayela. Ngiyadeclare namhlanje, izinto ayibamba mazibulo, izinto ayidileka mazibulo, ayiphahlazeke, ayishabalale ngegama likaJesu. Ngiyaprofetha, izinto ayibamba mazibulo ikeba. Ngiyaprofetha, izinto ayibamba mazibulo siyahlaba, siyanyakazisa, siyayibulala kulabashaneleboha. Into ayibamba mazibulo siyayinqamula. Ungamqalekisa kanjani obusisa uJehova na? Alufa. Why kuliswa amazibulo? Amazibulo ayinkanyezi yomndeni. Matthew chapter 2. Isazi sithi uphi loze oyinkosi yakwaJuda? Sibone into esilethe la, sibone ayayayayaya into esuse la sibuya khona, sibone. Ngiyathi kuhlala inkanyezi yakhe iyabuya. Khanya nkanyezi kaJehova, nabayivala iyavuleka, nabayimboza iyagqama. Ngiyathi kuhlala ngegama likaJesu, inkanyezi yakhe iyabuya. Kungathi ngathola amahlanya wamakholwa athi ngiyakhazimula, inkanyezi yami iyabuya. Dala ngakandamayinwa, dala ngiyathelwa, dala ngiboshwa, inkazimulo nenkanyezi yami. Athi uPaul kwabaseKorinte, ukukhanya kwey'nkanyezi kuhlukene i-brightness. Namhlanje ngizothi after the message you shall be brighter and brighter and brighter. This is prophet ngegama likaJesu, you shall be brighter. Nabakuthakathayo bayobamba imithi, bathi ngathi masimshaya kungathi uphakama kakhulu. Ngiyaprofetha namhlanje, inkanyezi yakho, it shall be brighter and brighter. Yaboshaya, inkanyezi yakhe yavalelwa iyavulelwa, inkanyezi yakhe yacinywa iyaphakama. Mandosha. Njengokusho kwakho. Kulwiswa ama-firstborn ngoba nenkanyezi namhlanje ngizoprofetha isibongo sakini asikaphumi ngisho ephepheni nozalana nabo, distant family relatives. Mawuthi uyamazi ubani, bathi hayi, isibongo fanana, kodwa namhlanje uyabaphakamisa uJehova. Uyomuza athi ye mina nomamakhe sinje, mina umamakhe nomamakhe, umamakhe nomame babayika. Ngiyathi kuhlala ngegama likaJesu, ngiyayisusa le veyila, ngiyayidabula le veyila. Ngithi namhlanje yona inkukhu, wena ukhoze ungabubusiseka ama-firstborn laba balandelayo. Ngiyaprofetha, makaphila uRubeni, nenzalo yakhe mayinganciphi. Hey Nkosi yami. Semukela Nkosi. Hey Nkosi yami. Ngiyathi kuhlala phezu kwakho sikasana nalaba ebekade bekubophile, njengoba ngikutshela ukuthi angilelanga, bengilwa nezinto izolo zithi general, athi amadimoni asangazi ukuthi ngo-general, athi sikuze ungena phongolo ukuthi khona umuntu ozayo. Ngiyaprofetha phansi kwakho, uyothi ungena emotweni, etekisini, ayonukela ungakafiki ukuthi awuzi ngesiwasho, kodwa uzonegama elidlula wonke amagama. Ngiyaprofetha phezu kwakho, kuyochitheka iy'hlebo. Phakama Jehova, izitha zakho ihlakazeke. Ilwa nabalwa nami, phikisana nabaphikisana nami, valela abangivalelayo. Busiseka ushalabakuya ulabashanda ulabashekezayanda. KuGenesis uqalekisiwe. Awu Jesu, siyabonga. UDeuteronomy usumprofeti, khona abantu esiyokhulula ibusiso, ezinye zilong overdue. Angazi sizwe, kodwa ngiyamazi ulong overdue, ekumele ukuthi kudala safika, kodwa khona oyibambile emkhathini, wathi sizomlinda saguge. Kodwa ngiyaprofetha, uyozi-enjoy usenamandla, uyodla kaJehova usenamandla. I bless you ngegama likaJesu. Shakeleboshandalaba. I anoint you ngegama likaJesu. Igama elithi blessing, isibusiso, i-Oxford Dictionary ithi it is a power to empowerment, kodwa ngesihebheru lithi shalek, lisho ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kahle ngami. Amen. Uyahamba, inkonzo yokugcina le, awuzukukhulunywa ngomakhelwane kahle, kodwa amazulu avumile ukuthi uphumelele nasemseni. Ngimemezela ishaleki phezu kwakho, nabavalile bazoguqa ey'nyaweni zakho, nabalwa nawe bazosalutha. Ngikhuluma ngabo-anti abahlali lapha bethakatha, bayoza baguqe ngamadolo, bathi uJehova wakho uyaphila. Yilabashanda ushababayanda ayanda sekebiyanda. URubeni makaphile sibuyele esibelethweni sikamamakho noma wazalwa ngaphandle komshado yabuyela esibelethweni ngoba ingane ezalwe ngaphandle komshado kuthiwa asazi isilwane esini leso sithwele asazi sathi hehehe uzalwa lemagameni kodwa mina ngiza ngegama likaJesu ngiyawachitha lamazwi siba ngokuthi akakabhothanga lo mama siba ngokuthi akakubulala bayatha icebo likaJehova ngempilo yakho liyophumelela ngicela uJesus seven times. One, two, three, four, five, six, seven. Ayadinga ama-altar. Ziyawa iy'nto zasekhaya. Ziyanqamuka iy'ntambo zama-firstborn. Hamba firstborn. Dlondlobala firstborn. Phumelela firstborn. Excela. Into ebuhlungu uma ama-firstborn angabusiswa kubusiswa abazukulwane nisikhona uthi uJakobe sengimdala utshela uJoseph uthi ngicela ukubona abazukulwana bami balanda uManase no-Efrayim abazukulu babusiswa kwashifta ama-dimension baba ama-firstborn uma sekudliwa umhlaba baya kuJoshua bathi asikwazi ukuthola iplot elilodwa ngoba singamadoda ngiyathi dlala namhlanje abazukulu bayoba amadodana yeyeye ngiyakubusisa ngegama likaJesu ngiyakubusisa ngegama likaJesu ngimelana nazo zonke iy'qalekiso ezakhulunywa kwi-firstborn. Sengiyavala. Cela uthobethe bayabaleka manje. Isitha uma sifuna ukungena emndenini i-weakest link Firstborn. Strong. Jesus. Sensing the womb of time. Sense isibeletho sesikhathi. Bayazi abomama uma kuyisikhathi sokutenda. Ushintsha iposition. Yeah. Umntwana kumele angeze ngesandla. Umntwana kumele angeze ngenyawo. Kodwa umntwana kumele eze ngekhanda. Ngiyadihlala phezu kwakho. Ngimemezela isibusiso. Uyovula indlela. Nabakulandelayo kimi bayothi siyamfuna lo Nkulunkulu wakho. Nabebangayingeni bazoyingena. Nabebekuthefuna bazothi siyamfuna. Ngiyanibusisa ngegama likaJesu. Ngimemezela isibusiso ngegama likaJesu. Ngimemezela ugcobo ngegama likaJesu. Siyabonga Nkosi. Cela ukufana. Oh Jesu. Ama-first born iwona kumele aqondisise iy'khathi. Yes. Ma-first born. Yes, Jesus. uJeremiah uma ulanda umlando uzalelwa kwi-priesthood inzalo yakhe aboJeremiah abapriest bonke kodwa yena wadiveta waba umprofethi wangizwa kuleso Jesus. uDaniel useBhabhiloni ufunda incwadi kaJeremiah ukuthi 70 years bhala yaphela khona ngizobatshela ukuthi no more. 17 years iphelile. Arise and shine. Inkazimulo kaJehova ifikile phezu kwakho. Tshela umakhelwane i-70 years iphelile. Ngiyakubusisa njenge-firstborn. Ngivula iminyango evalekile. Haleluya! Abalwa nawe uyolwa nabo. Ngivula amadoha yoboshayatha. Ithi ngegama likaJesu iphelile i-70 years. UDaniel, he was a firstborn. Wayibona ukuthi i-70 years iphelile. Abraham elele ebheka umhlatshelo, kwathiwa inzalo yakho iyoba isigqila for 400 years. Abangizwa ngezwa, kodwa kunokuthi bahlale 400 years, bahlale eGibhithe 430 years. Izomemezela entabeni yaseMsebe, iphelile i-extra time, iphelile isikhathi sokugcina ama-firstborn awaphakathi, ugobo luhlezi phezu kwabo. Ngikhulula ugobo leheza, ngikhulula ugobo lemali, ngikhulula ugobo lama-property, ngikhulula ugobo lemihlaba, ngikhulula ugobo lokubusa. Isikhathi sama-firstborn. Sengiyavala. Ama-firstborn, uNkulunkulu uyona awathenga ukudlula wonke abantu, ngoba wathumela indodana yakhe yedwa ezelwe yodwa, firstborn. Namhlanje ngithunyeliwe nje, ngizokhulula iglory yama-firstborn. Khona izinto ezikubambile as a firstborn, khona izinto ezikudelayile as a firstborn, khona iy'ntambo ezaboshwa zakhulunyiswa, kwathiwa awukukho firstborn ozoba istar. Ngicela ukuthandaza nawe. Ngiyakhuluma ney'ntaba zakwaZulu, ngikhuluma nemifula yakwaZulu, ngikhuluma nezigodi zakwaZulu ukuthi 400 years iphelile, ama-firstborn ayaphakama. Noma ngabe uvele eSwazini, phakama. Noma ngabe uvele eGauteng, phakama. Noma ngabe uvele eMpumalanga, phakama, ngoba ama-firstborn isikhathi sawo. Sengiyafana, ngikhulekela omunye udokotela, funde 7 years former Medunsa, wasebenza 10 years as a medical doctor, kanti uyi-first. Hlala emqashweni. Bekangahlali eflethini, bekahlala angadlanthini sizwe something, okay, bekahlala emarumini. Emqashweni. Emqashweni. Ngisho medical doctor, 17 years akunasithelo, kanti uyi-first. Wamletha enkonzweni ngokungenzeka ebantwini. Pastor Mbuyazi, anginaso izinto, kodwa nginekhaya elidlula wonke amakhaya abashaka igama likaJesu. Uma ngimthandazela, uNkulunkulu amkhulule ngelembele. UCalifornia, umkhulu wakhe, biological father, uthi ukuphi, ukweyiphi inyanga? Uthi hayi mkhulu, angikho enyangeni. Wazi kanjani? Uthi imimoya yami. Iyangitshela ukuthi lo muntu okuye unomlilo dlula umlilo wami. Wathi sengizofa manje, yimi engatshontsha idigri yakho ngayibopha mzuku. Ngiyathi ngihlala namhlanje sikhakhulula izinto ezabosha, sikhulula izinto ezagutshelwa, noma kusemoyeni, noma kusemanzini, noma kusemdloni bayatha. Ngiyathi ngihlala ngegama likaJesu, icebo likaJehova ngempilo yakho alinakuvinjwa. Ngifonele athi, "Mfundisi, sengithengile nami iHyundai, approviwe e-estate." Ngathi makabongwe, makadunyiswe, makangcweliswe asiholele edondweni labanqobi. Ngivumele umpostoli ukubuya zingiprofethe la wonke ama-firstborn kwaphakama wona kuyolandela abantwana bakibo. Awusezi ukuthwala wonke lo muntu, kodwa bona bayothwala wena. Bathi uJehova wakho uthi ngikubusise, uJehova wakabashaka. Ngiyadiklela namhlanje, sengivala, sizokhulula ugobo, sizokhulula iglory yama-firstborn. Zothandaza wonke ama-firstborn ayamasha elamakhoshanda laba mayendeke labo shekesi mandoko ziyabakhashanda lamahamba. There is a young man use-university, is doing something with chemical engineering or so. Gijima la, gijima la, gijima la. You are a young man, come. Into yakhe hamba naba engineering, something like that. You are a young man, insizwa lengikhuluma ngayo. Ngicela uze la, gijima, sengiyavala manje. Gijima uzothatha ugcobo lwakho, ngoba khona bafuna ukuthatha ingqondo yakho bayoyisebenzisela ibenefit yakho. Ngicela ugijima uze la ngokushesha. Come, come, waza nje uthi uNkulunkulu umfana lo khuluma ngayo. Woza, gijima ngakathandazi. Woza, come, come. Ukhona le, come, woza, woza. Ngikunika umzuzu wokugcina. Woza. Lekhanda elikuphathayo akusiyikhanda elinomali. Khona abantu abafuna ukuphakama ngawe njengoba ngehla, angihambi ngedwa, ngihamba noSimakade, ngihamba nomafunga majini, ngihamba nedwala lamadwala. Angithandazeli wena, kodwa ngiyoshaya laba iphehla khona. Siyobulala i-enjini, siyobulala i-generator ephehla lamandla. Wena uyakude, wena uyaphakama, wena uyondlondlobala. Ngicela uphakamise izandla egameni likaJesu. Abashandekhe bayo. Simemezela i-divine protection phezu kwakho. Cela ukuvala, cela ukuvala. Funa ama-firstborn namhlanje, ngixotshela ama-firstborn.